siza namachumini ingakho ngithi udadewethu sino makhadz lapha intombi yomthandeni lo ucula kakhulu udansa stage. I think she's one of the most influential and important artists of South Africa, especially ngizwe makhadz. What you are doing all South Africa ngempela aphume impande yakho kumbe kapi. We appreciate you. Yabona siyabonga kakhulu njengoba nje senihlangene ndawonye nomthandeni naye shokane ngifisa ukuthi nakho umuzi yaphambili mntaka baba ngoba akagani umthandeni nawe ubusatoha njengoba kwaZulu ngapha kuyagana. Engizokusho ke lapha ngani zakwethu ngizoqinisekisa udaba lakusasa ngomhla ka-12 ude kwelakithi ngoba yahlala ingabi ude kwelakithi yeyi wela ngisheshela shona yeyi Semba konakele sewushaya kwelakithi ngiyongena sengijujile ude kwelakithi ngiyongena sengijujile ude kwelakithi Shela shona shwele ngosi yeyi